Senze ihora lokuqala emini kanti ke lezi indaba nizethulelwa uSakhiwo ngokwasokhela ake sibheke ezinohlonze emini bebade. Bawashwe umfula behamba ngemoto ngoba baficwe la ithimu le rescue ishayo bephakathi ezimotweni babakhipha phakathi emotweni. Kushona abantu abathathu ngemva kokuthi imoto ebehamba ngayo igugulwe amanzi emfuleni oseduze naseMarket kwaZulu Natal emva kwekhukhula ehlasele izolo ebusuku. They say no, we made a mistake. We should not have put you on the national list on the 26th. It was an administrative error. I-Arise South Africa say Commissioner zokhetho IEC enkantolo ezokhetho ngokukhishwa kwayo nethe okungafanele ekubeni yingxenye yokhetho likazwelonke. Kuphangalala abantu abathathu ngemva kokuthi imoto ebehamba ngayo igugulwe amanzi emfuleni oseduzane naseMarket ogwini oluseningizimu esifundazwe eKwaZulu Natal. Iphathimandla kumasipala waseRenkonyeni zithi idlanzana labantu okubikwa ukuthi badukile kulandela ke lenhlekelele yezemvelo. Intatheli ezindaba ze-SABC umlondi eGadebe uphuthume endaweni esigameko wasiqoqela nankumbiko. Sendaweni lapha yaseMarket kodwa ke njengamanje sisemgwaqweni uN2 phakathi kweMarket nePort Edward lapho kutholakala khona imizimba emithathu. Njengamanje abatakuli basazama ukutakula nokubheka ukuthi ngabe kukhona yini abanye abantu abasalahlekile kuyona le ndawo yaseMarket njengoba sazi ukuthi ikhahlamezwe kakhulu imvula zayizolo. Kanti duze kwami umeya wamasipala iRenkonyeni umama uZodwa Mzindla ozositshela kabanzi ngenkinga ebhekene nomasipala. Mhlambe mama sasibuyele emuva nje iqale kanjani imvula izolo la nithe nakhahlamezeka khona njengomkhandlu? Angibonge, I think imvula iqale bekula ko-8 hardly 2 hours nje umonakalo obusowenzekile busomningi kakhulu ngoba aba rescue team nalaba abasizayo kwa disaster wamasipala nowaseRenkonyeni nabakwa fire department besebeqalile sebesifonela besho ukuthi sekunemonakalo omningi owenzakalayo and bebesendela nama video besitshengisa. Mhlambe labantu asibabonayo lemizimba etholakele namhlanje ibiqhamuka ngakuluphi uhlangothi noma ibihamba yini ngemoto noma ibizama ukuwela emfuleni ngeenyawo? Esikucabangayo ukuthi abantu bebeyamba kule side elingale ngaphezulu khona la kuRenkonyeni mawuqhamuka ngakoMasinenge bawashwe umfula behamba ngemoto ngoba baficwe la ithimu le rescue ishayo bephakathi ezimotweni babakhipha phakathi emotweni le ekhona nje ngapha mawubheka ngasesandini sami sokudla bakhishwe belapho phakathi abesilisa ababili noyedwa owesifazane abathole phakathi. Siyabonga ukukhuluma umeya ngesikhathi. Siyabonga. Lo bekumeya kwamasipala iRenkonyeni esichazela kabanzi ngeenkinga ababhekene nazo njengamanje ikakhulukazi ekutheni bayatakula abazama ukutakula abantu abalahlekile njengoba namathimba ezokutakula elekelela ukuthi kubhekeke ukuthi kuvuleka nemigwaqo le ethe yavaleka ngenxa yekhukhula. Sibuyisele izidambu ngakuwe estudio. I-Arise South Africa say Commissioner ezokhetho ye-IEC enkantolo ezokhetho ngekubiza nge-unwarranted exclusion nokusho ukuthi ke ikhishwe ngokungafanele ekubeni ingxenye yokhetho likazwelonke ngoNhlaba. Leli qembu elisha liyiqembu lesihlanu manje selise i-IEC enkantolo ezokhetho ngesicelo esiphuthumayo kulomsombuluko. I-Arise South Africa ithi ukukhishwa kwayo kwenzeka mhla zingama-27 kuNdasa ngaphandle kokuthola isexwayiso. Inezelela ke ngokuthi ukuzama kwayo ukuthola incazelo ke kwabe khomishane akuzange kuphumelele njengoba batshelwa ngephutha la ngaphakathi. We are the ones who came and said why there are these discrepancies and we objected or protested. Then they say on the 27th, oops, we should actually not even have put you on the national list. And they remove us. So in other words, because we raise, and if we hadn't raised this objection or protest, we would still be on the national list. They say, no, we made a mistake. We should not have put you on the national list on the 26th. It was an administrative error. And it's not explained what the administrative error is. It's a bland thing that says administrative error. We don't know, did the computers fail?
Did somebody put the documents in the wrong place? What actually happened? Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi alikho iqembu elibakhathazayo bona njenge-ANC njengoba amabombo ebheke okhethweni nje. Uthi uma i-ANC inqoba izoqhubeka nokwakha lokho esikuqalile. Okulinda isikhathi eside kube nenjabulo kulabalandeli be-ANC njengoba unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula egcine efikile ukuzokhuluma nabo. Mbalula uthi amandla e-ANC asekukhulumeni kwayo nabantu nasekubanikezeni ithemba ngesazobenzela khona. Others like to say, what are you going to do different? We are building on already the work that we're doing as the ANC. We know that the chief priority in terms of the work we need to do is to address the question of unemployment, high rate of unemployment amongst our people, the cost of living, which our manifesto speaks to that in terms of addressing the issues of main essentials to society must be VAT-free. Antu bazwakalise ukuyethemba i-ANC. I will stand up with you, sir. I don't have much to say. We are going to fight for the ANC. The ANC is going to stand and the ANC is going to rule. Mbalula uthema isuka lapha ubese qhubeka eyokhankasa eBloemfontein. Ungqongqoshe zasekhaya uDokotela Aaron Motsoaledi uthi uhulumeni uzokwethula ke uhlelo lusha loqinisekisa ukuthi siyancipha isibalo sabantu abangena kuleli bevela kwamanye amazwe ngaphandle kwemvume. uDokotela Motsoaledi uthi abangabazi ukuthi uhlelo abalisebenzisayo kwamanje liyahluleka uqinisekisa ukuthi abantu bokufika abangena amaphepha abangeni kuleli. Most of the people who are working here who are working here as general work people is because in the Immigration Act, which we are changing now in the white paper, it talks about people having to go to the Department of Labor to get a certificate that there is no South African who can perform that type of job. And then with that certificate, they come to Home Affairs. That has proven not to be very practical. But that's what Parliament passed in 2002. So in its place, we are replacing it with what we call a point-based system. That to come and do general work in South Africa, you must score certain points. And the points are going to be, we are going to put them out in the public, to gazette them for public comments, for South Africans to tell us whether they agree with particular points or not. It's things about age, about experience, about qualifications, about where you have been working before, etc., etc. And we think that will solve this problem, not rhetoric of just sitting here making noise. Kusenjalo umengameli wePatriotic Alliance uGayton McKenzie uthi iNingizimu Afrika angeke ikwazi ukuvala imingcele ehlanganisa lezwe nomakhelwane unomphela. Uthi lokhu kuzokwenzeka isimo sibe sibi kakhulu kunaqala njengoba izwe libhekene nenselele. uMcKenzie usola abantu abadabuka eNigeria ngokuzenzela kuleli ngokudayisa izidakamizwa nokwenza obunyubelelesi. I want to unpack something when we talk about open borders. One Africa. When there's war in Burundi, when there's war in Mali, when you have an open one passport, those people can come in here that are fighting. We have a problem in this country. We have a serious problem. Nigerians have taken over the drug trade in this country, prostitution, they do what they like. Mbukeli sathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. I have not stolen even 1 cent. That's why this case is a waste of time. It's just to keep me busy here. Lihlehliselwe umhlazi 14 kuNhlangulana icala elibhekene nowayengunobhala jikelele weANC uAce Magashule nabanye asolwa nabo ababhekene necala lezigidi zamarandi zohlelo lezindlu zeasbestos. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi
Kushona abantu abathathu ngemva kokuthi imoto ebebehamba ngayo igugulwa amanzi emfuleni oseduze naseMagesi KwaZulu-Natal emva kokuhlasela kwezikhukhula izolo ebusuku. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Selihlehliselwe umhlazi 14 kuNhlangulana icala lenkontileka yegidigidi zamarandi yokuqedwa kwezindlu ezifulelwe ngetsheboya obekufanele liqale uqulwa namhlanje enkantolo ephakeme eBloemfontein Free State. Leli cala ke liphathelene nalo wabe ngolobhala jikelele weANC nophinde ke abe undunankulu wase Free State waphambilini uAce Magashule kanye nabanye abayi-17 agwetshwe nabo. Phakathi kwezizathu zokuhlehliswa kwaleli cala ukuthi omunye wabasolwa owabe engamele ezokuhlaliswa kwabantu weFree State uOlimlamleli ubengeke abekhona enkantolo ngenxa yokugula kanti omunye wabasolwa akanaye ummeli. Owabe engundunankulu waseFree State uAce Magashule osengumholi weACT uthi isikhathi okuqulwa ngaso leli cala singezinye zezindlela zokuphazamisa umkhankaso wakhe wokhetho. It's an advantage at the same time because now it gives me more time to focus on election. And you're going to see me on the ground. You're going to see ACT in action. uMagashule ugcizelele ubumsulwa bakhe kuleli cala wabalula ukuthi NPA ayinalo icala elibambekayo njengoba ke isilibambezele isikhathi eside lolu daba. It's almost 4 years now. And in the media, Magashule charged with corruption, money laundering, 250 million. If you go to the indictment, oversight, I have not stolen even 1 cent. That's why this case is a waste of time. It's just to keep me busy here. And you can link it with the American embassy, the American spies within the ANC. Kusenjalo owabe engumsizi wasehhovisi kaMagashule uMorwati Cholata zemkhalele eMelika ngempela sonto kanti kulindeleke ukuba avele kokuqala enkantolo khona eMelika namhlanje. Umbiko usihle Dlamini wezindaba zeSABC. Bukela isixolise ngephutha elenzekile lapho sithe abagwetshwe noMagashule empeleni asolwa nabo. Sihlabele phambili. Libuyele enkantolo icala lokubulawa kaNozinti Orlando Pirates nebafana uSenzo Meyiwa owasocongwa esekhaya lentombi yakhe uKelly Khumalo ngoNcwaba ka2014. Namhlanje umbuso ubize uSayitsheni Vusumuzi Mugani ongomunye wabaseshi ukuba azochaza ukuthi umsolo wesibili uBongantanzi unindeka kanjani kuleli cala elihlele enkantolo ephakeme ePitoli. uSayitsheni Vusumuzi Mugani ongufakazi wombuso wethule ubufakazi mayelana nokuthi umsolo wesibili uBongantanzi unindeka kanjani kuleli cala. Uthi ke babizelwa ejele iqala kabusha malungana nomakhalekhukhwini owatholakala kuNtanzi. On the 8th of February, myself and the late Sergeant Mabena, we took accused number 2's cell phone to Middelburg. Utshele inkantolo ukuthi umakhalekhukhwini watholakala ezingutsheni zikaNtanzi lapho abe evalelwe khona. Kuyila ukuthi uye wasibonisa umakhalekhukhwini ngemva kokuthi simbuzile lo makhalekhukhwini wawo kade useyingube. Emva kwalokho bathatha umakhalekhukhwini waba ingxenye yobufakazi kuleli cala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Samthatha umakhalekhukhwini lowo ke samfaka kubufakazi kwisaka lobufakazi phambi kwakhe umsolo wesibili. Sahamba nayo. Leli cala ke liyaqhubeka. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Zimande uthi ukuhlakazwa kwebhodi leNSFAS ngeke kube nomthelela ekukhokheleni abafundi izibonelelo zabo. Ukhulume nabezindaba ePitoli ngesinqumo sakhe sokuhlakaza ibhodi lesikhwama soxhaso labafundi. Ungqongqoshe uthi ukwehluleka kwezinye zezisebenzi zalolu phiko ukukhokhela abafundi ngesikhathi sekulethe incindezi kwabanye. Ibhodi leNSFAS ihlakazwe ngolwesihlanu olwedlule kwathi usihlalo walo uNSKhosa wesula. Lokhu kwenzeke emva kokuvuka umbhejazana kwabafundi bekhala ngokubambezeleka kokukhokhelwa kwezibonelelo zabo. Ungqongqoshe uzwakalise ukungenami kwakhe ngendlela iNSFAS eyenza ngayo. It might be unfair to put every board member into the same pot because they were really board members who were working very hard. But there were those that seemed to be wanting to go in a different direction.
Kukhishwe imali yesibonelelo ecele kumabhiliyoni angama-50 amarandi kuba kuhlinzekwe ngayo abafundi eminyangweni wezemfundo ephakeme. Kubikwa ukuthi inkinga enkulu izinkampani zaqokwa kuba zihlinzeka abafundi ngemali yesibonelelo zinyanga zonke. We agreed in December, somewhere in Johannesburg, when I met the board of NSFAS. The courts are closed, but courts are never totally closed for urgent applications. To do an urgent application, till now it hasn't happened. Sekuqokwa wayeyisikhulu esiphezulu uFreeman Nomvalo njengomlawuli wamabhuku kaNSFAS. I think I'm ready to take the challenge. I know it's not going to be easy, but I think if we recognize that it's not up to the individual, but up to the collective to make it happen. NSFAS ithi kuyaqala namhlanje ukukhokhelwa kwabafundi. NSFAS granted an extension to all universities to continue to disperse allowances to students from April to July 2024. So in other words, this extension is for 4 months. Unomvalo uzosebenza izinyanga eziyishumi emva kwalokho kuyobe sekubhekwa umsebenzi wakhe nokuwuwo ozosho ukuthi iyavuselelwa yini inkontileka yakhe. Impi ese-Middle East kungenzeka idlulele nakwezinye indawo zezwe ngokusho kaMengameli Cyril Ramaphosa. Uthi ukuba manzonzo kwesimo sodlame e-Middle East bekungeke kuvimbeke. uRamaphosa ubekhuluma nabezindaba emkhankasweni we-ANC eGoli. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usenxe abaholi bomhlaba ukuthi bengabukele nje kubhebhetheka udlame e-Middle East. Iran ne-Israel akubhebhetheke udlame izolo ekusihlwa. Umengameli we-ANC uRamaphosa uthi lolu dlame lusuka ngokuthi abaholi bahluleka ukuxazulula udlame phakathi kwePalestine kanye neIsrael. As South Africa, we have warned about this, and we are once again saying, let all actors desist from escalating this type of violence. It should not happen. We should not lose lives unnecessarily. Umengameli we-ANC uthi ukhetho angeke liphazamise imizamo yahulumeni yokusimamisa umnotho waseNingizimu Afrika. We are rallying the private sector and we are attracting investment. We are dealing with those impediments that we need to address, like electricity, the logistics, and a whole lot of other regulatory measures. uRamaphosa unethemba ukuthi iqembu lakhe lizophinde lilawule laseNingizimu Afrika emva kokhetho. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli. Ungqongqoshe zobudlelwano namazwe omhlaba uDokotela uNaledi Pandor usenxuse ukuthula phakathi kwela-Israel nePalestine ngemva kokuhlasela ngamabhomu kanye nemicibisholo kwa-Israel ngomgqibelo ebusuku. Kanti ngesonto eledlule kwahlaselwa ihhovisi lenxusa lase-Iran eSyria. uDokotela uPandor ubekhuluma ngesikhathi somkhankaso we-ANC eThekwini. Emkhankasweni we-ANC eThekwini, uDr Pandor uqhubeke nomyalezo wokuphemba ukuthula eMiddle East. Ethi ukuhlaselana kulesifunda akuphele bese kuqhutshekwa nohlelo lokuqeda impi kube khona ubulungiswa kubantu basePalestina. We urge restraint on the part of all parties, and we remind everyone that the core focus must be freedom and justice for the people of Palestine. Ngomgqibelo izwe iIran liphindisele kwi-Israel ngemuva kokuhlaselwa kwehhovisi lamanxusa alo eSyria. Because the real war that is being called for is a war against the Islamic Republic of Iran. And so we understand why they have exercised the level of restraint that they have done. uDr Pandor unxusa ukuba kuvikelwe i-United Nations nokuthi idinga inguquko ezimqoka ezizokwenza wonke amazwe azizwe emelelekile kuyo. We can never agree that one country becomes the director of all our international affairs. We prefer to be in a body where all of us have a voice. uDr Pandor uthi wonke amehla yobe ethe njo kusasa emhlanganweni ohlaka lezokuphepha lwe-UN ukubheka ukuthi yini engenziwa uqinisekisa ngesinqumo sakamuva ngokubekwa phansi kwekhala eGaza. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu.
Bukele sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.